Nina bezulu edumele ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV ifundela uphilano kacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Umhlaziyi uthi ngenzeka Luhlehle Ukhetho. Bangenela Isiteleka Sabamaloli eRichards Bay. Kanti lihlehlile lo weANC kanye nonogada. Sanemukelene nebendlovena amandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Emva konqoba kwaloko kade ngumengameli wethu Jacob Zuma kuyicala lakhe ekade ledluliselwe kwinkantolo yezokhetho lokuthi ngeke abe ingxenye zongena keParliament lakuleli. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDkt.Isiteleka uthi iERIC ithatha isinqumo sokuledlulisela phambili leli cala kuyobe kusho ukuthi ukhetho luzohlehla. Lo wayengumengameli wakuleli uJacob Zuma ubonakala esalokho ephume njalo phambili emacaleni eqembu iMK Party. Kamuva nje icala belisenkantolo yezokhetho elithinta uZuma ukuthi angeke abe ingxenye amalunga azoye eParliament uphinde waphuma phambili nokube izindaba ezinhle kubalandeli baleli iqembu. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDkt.Isiteleka uthi lokho kuyizinkomba sokuthi lolu khetho kuzoba ngolushubile kakhulu. Kuzoyibhusa kakhulu iMK Party and kuzoyinikeza umdlandla ukuthi icampaign ikhankase kakhulu njoba bethi bona bafuna u2/3 majority okungenzeka mhlamba othole lo 2/3 majority bayishintshele umthetho abayishintshayo bashintshele elizwe njoba ekhalaza ngento eziningi. Lokho futhi kusho ukuthi iqembu elibusayo nalo alibe ahlale phezulu kwemkhono alihlale phezulu igeja alishe ngoba manje imncintiswano omkhulu kakhulu. Lolu khetho alifani nazonke inketho ingakho belifanisa nokhetho ka1994 2024 ukuchiza ukochi kuzobonakala kahle ukuthi ubani manje ozongena emandleni ngoba nayi iMK Party ingenisile izoncinza kwiEFF incinze iqembu elibusayo incinze kunabanye koDA incinze nakumanye ama political parties. Mayelana nesinqumo senkantolo uShamasi uthi kubukeka kuzophazamisa usuku lokhetho uma inhlangano esimele yangamela ukhetho kuleli iqhubeka nokudlulisa lesinqumo senkantolo. Ngeke electoral court isikhathi sincane ngeke idlulise leli cala kuyoba ukuchitha isikhathi lokho kuyosho ukuthi ngisho nosuku lokhetho alihlehle ngoba siyazi phela indaba zezinkantolo kunesikhathi esithile esiphelayo ngaphambi ukuthi liyohlalelwa lelo cala lelo phinde liyolalelwa futhi lelo cala lelo. Uma bebenze njalo ngamanye amazwi basho ukuthi akuhlehle ukhetho mhlambe ngenyanga ezintathu noma mhlambe ke ngenyanga eyodwa kuze kudlule le ndaba le ngoba phela ngeke ibe into ephuthunwayo. Ingakho nalesi sinqumo lesamajaji athe iruling is not judgment. Ama reason to amane azokuphuma kwi-judgment emveni kwesikhathi kodwa kwamanje akhipha iruling ngoba manje iERIC isiphelelwe isikhathi fanele ikhiphe uhlu labantu abazoya eParliament ikhiphe namaballot box waprinte inesikhathi esithile bekelwe sona ukwenza lokho. Ngakho ke othanda ukudlulisa leli cala leli ngabe ufuna ukhetho lingabe bikho eNingizimu Afrika ngomhla ka29. Lokho kwenzakalayo kubuyeka kuzoletha ungethenjwa kwalenhlangano iERIC ukuthi izolwangamela kahle ukhetho njoba neqembu iMK Party lilokhu liphakamise njalo izitsolo zokukhobaniswa kokhetho. Oqala iyona futhi kwathiwa makuthiwa iqembu elibusayo lithatha iMK Party lithi aliregister ngokusemthetho aliregister namaqembu amahlanu amanye kwayiyona ehambe yovikela lokho athi cha siregister ngokusemthethweni. Kusho ukuthi yasibona ke manje ngokuthi ilahlile noma ayenzaka kahle sathandeke iqembu elibusayo yasithi hayi asizenze sibe bahle ngokuthi sithi umsholoza kafanele abese unamacala. Manje uyabona ukuthi ke abantu laba bevikela isithunzi sabo ngoba nakho baphoqa iqembu elibusayo lokho kokuqala ku-registration iMK Party. Njengamanje futhi sikhumbula phela kuma campaign ama-MK Party nama parties belokuvela ukuthi yini ivoti libe imfihlo engazathi bekhona ukuthenga kwamavoti kakhulukazi iqembu elibusayo imali namangqungquthela lazo. Inhlangano ezimele eyengamele ukhetho iERIC osuku lwanamuhla kulinde ukuthi ikhiphe uhlu lwamagama abantu abazoya eParliament nabaphakanyiswe amaqembu ezepolitiki. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Lihlehle liveke lizayo icala elibhekene nonobhalo weANC eThekwini uMusa Ncike kanye nonogada wakho Ivan Khoza. Laba basolwa ngokwephula kwemithetho yomgwaqo emva kokukhalela ngamasongo asigonyela kade bengamanga kuvaleka irobot kanye nokusebenzisa imoto engenayo inumber plate. Ukuvela kwalaba bobabili
kube kufishane kakhulu namhlanje kulandela ukuthi ummeli wabasolwa efake isicelo sokuthi izethulo zakhe kulamacala ucela ukuzenza phambi kamshushisi osezingeni eliphezulu. Labasolwa baboshwa mhla ka-6 kuMarch kulonyaka besulwa ngokushaya irobot emgwaqeni uLighthouse Road eMhlanga. Amaphoyisa abese balandela aze babophela endaweni yokudlela ekhona eMhlanga. Ngosuku lesigameko labasolwa baboshwa bebathathu kuNciki kanye nologada bakhe ababili. Kodwa kwathi mase bevela enkantolo oyedwa nogada wavela kweyakhe yedwa kwase kuthi uNciki nomunye bavela kweyabo njengoba bephindile namhlanje. Kanti uNPA awucacisanga lo munye umsolwa ukuthi yena kungane evele kweyakhe yedwa. Phambili nokhulumela iANC eThekwini uMlondi Mkhize wakhala ngokuthi kungani kuboshwe uNciki ekubeni bekuveze ngokusobala ukuthi imoto bengashayelwa uyena. Bobabili abasolwa bangaphandle ngebail ka5,000 amarandi. Kanti icala lihlehlela umhla ka16 kuApril kubona lonyaka. Kutebahosibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngisenkantolo kaMantshi eThekwini. Sekale mongameli weqembu le-AFP inkosi uMzamo Buthelezi uthi into edalela ngakhona kuzinzo kumasipala seMzumbe ogwine kweliseningizimu nesifundazwe saKwaZulu Natal ukuthi ke kwakhetha abaholi ezazingabafanele lezi ikhundla abakuzona. Inkosi uButhelezi isholo ngesikhathi leli qembu lizokwethula usomqulu wezethembiso endaweni yakward 11. Ekhuluma ke neziko lezindaba inkosi uButhelezi uthi ngesikhathi iqembu lenkathi lisaphethe lomkhandlu lolukhona uzinzo nentuthuko futhi ifuqwa iya emphakathini. Usekela mongameli weqembu le-AFP uthe ezinye zezinto ezidala ukuthi lungabi khona uzinzo kumkhandlu waseMzumbe ukuthi kwakhethwa abaholi kangafanele ukuthi babe kulezi ikhundla. Lokhu kusho ngesikhathi ekhuluma neziko lezindaba iqembu lenkatha lizokwethula usomqulu wezethembiso kuward 11 eMzumbe. Inhlelo la eMzumbe idalwe abaholi abagqazayo. Uma abantu bekhetha osopolitiki nabaholi mbumbulu kanti abasibona abaholi kuba nje naka 1 IFP namakhansela kuyamkhandlu yana inswa nezintombi eziqotho eqeqeshekileyo ezazi ukuthi umkhandlu isakhiwo sikahulumeni sokusiza abantu ukuthi bayithuthukise bafinyelele ekufezeni amaphupho abo. So banika ke thina 1 umeya ophusile onekhanda ele-level ozokwazi ukuthi abe ingcwele yokuchampiona ipolitiki. Okwesibili siqinisekise ukuthi zonke izabelo mali kulomkhandlu ziya einhlelweni ehlinzekiweyo, because more often you find that the service delivery is failing because you've got so much of maladministration, so much of fruitless and wasteful expenditure. So abaholi benkatha, they know, they are well trained with how to make sure ukuthi asibibikho zonke izinto ezichitha imali, because uma nichitha imali kanjalo eba wasteful expenditure and fruitless kusho ukuthi abantu bakithi basekwazi ukuthi bethenzakala. Iqhuba uthi sebelungela ukhetho lukazwelonke beyiqembu le-AFP. Lamakhansela nje abaqoshwa amahlanu ahambileyo, it's an indictment to the ANC and a lesson to basoMzumbe ukuthi uma insizwa nezintombi zishiya iqembu lebusayo ziphume ebukhanseleni la usho ukuthi akusithi njengeqembu esilungile nabantu sebekulungele ukukhetha uhulumeni wabo ongumeni wenkatha. Amalungu omphakathi abe ingxenye losomqulu athi afuna ukubona uzinzo kumasipala waseMzumbe nentuthuko yemphakathini. Laqembu elingenza umehluko umasipala waseMzumbe njengoba unenkohlakalo kangaka sithemba ukuthi uma ngasengene iqembu le-AFP inkohlakalo ingaphela ngendlela esibuka kuyiyona. Zibuka kwabanye umasipala vele ebaphethe kwezinye indawo especially north yase KZN siyayibuka indlela esebenza ngayo nabaholi ke sinabo la eMzumbe siyakholelwa nje kakhulu ukuthi enene basiwuthathile umkhandlu bazoyenza into right because siyazazi inkinga zala emphakathini sibona. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV ngiseMzumbe.
Umnyango wezokubusa ukubambisana neindaba zomdabu kuzwelonke ubambisano wesifundazwe saKwaZulu-Natal bethule ngokusemthethweni indawo yezokuthutha indle iphinde futhi ihlanza amanzi endaweni yakward 5 ngaphansi amasipala sebaqulusini enhlanele kaMthaniya. Ungqongqoshe walo mnyango waKwaZulu-Natal uBongiwe Sithole Mloyi uthi lo msebenzi udla imali elinganisela kuyigidi ezingama-35 zamarandi kanti lokhu kuphinde kwalekelela ukuthuthukisa intsha ngamathuba omsebenzi baphinde bathola ukuqeqeshwa kwamakhono kwinkampani yaziwa ngokuthi Misa. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uBongiwe Sithole Mloyi uthi kulo msebenzi khona osomabhizinisi bendawo kanye nentsha ehlomulile. Namhlanje silasihamba nongqongqoshe kazwelonke umama uMinister uNkadimeng sizothula iproject eyakhiwe uKhokta waka-national noKhokta wakwa-province esibambisene nomasipala walapha ebaqulusini kaWard 5 i-water treatment i-waste treatment plant ka-30 million ebikhona ebisiyenza sesizoyihandover-ke kumphakathi ukuba ukwazi ukuthi uyisebenzise ukwazi ukuthi-ke uzosebenza indaba uklina kwamanzi uklina kwendle njengoba sisho ukuthi ke ilanto iproject ingalokho kunabantu abaqashiwe lapha kade besebenza kule project abawu21 basendaweni kwabakhona futhi nosomabhizinisi abaqashiwe bangapha bakalocally abawu12 nesikhathi kwakhiwa le plant ka30 million so ke umphakathi ke wala uhlomulile nomphakathi nabanoso osomabhizinisi abancane bahlomulile benza lo msebenzi kwaphinde kwatrainwa abantwana ngoba le project yenziwe through uMisa. Uqhubeka ngokuthi bazolekelela lo mphakathi ngokulungisa amanzi kanye nogesi. Okusijabulisa kakhulu ukuthi ungqongqoshe sefikile akasishiyanga nje engashiyeli lutho njengokwaZulu-Natal usiphinde wathi nayi uzosihlangabeza entweni yamanzi yamabhohole la amanzi engakafiki khona usohlangabezana naye sikwazi ukufinyelela kulabo abanenkinga yokuthi makunezunjwa kuyisikhathi zama-disaster zasebusika kuye kube khona izulu elishayayo kwesisikhathi kube khona abantu ababasa imililo yonke lezo zinto konke lokho kungqongqoshe uthe uzosihlangabeza ke kakhulukazi ke ngama lighting conductor bebecela u40 wathi ungqongqoshe kayi uzobona ukuthi ke adlulele phambili nathi ke njenge province sizobambisana naye nathi sikhiphe sinakho abaqale abantu bafakelwe ukuze kuqambe kufika imvula ezinkulu nezulu liyaduma kodwa sebenawo ama lighting conductor kungalahleki imphefumulo. Kanti umphathi wenkampani yakwaMisa uveza ukuba le nkampani ilekelela kakhulu ukuba iqeqeshe intsha kwezomnjiniyela. Misa is given the responsibility to provide technical support to abomasipala in their infrastructure development programs to improve service delivered. So we have a range of support programs and one of them is to train young people in technical skills. So we have, for example, a young graduate program where we recruit young graduates from different universities locally, and then we enroll them onto the MISA program for 3 years with the intention of getting them to become professionalized. So it's all about candidacy, getting them to be professionally registered so that they can obviously do more within the engineering space. Thobeka izindabeni ze1KZNTV Fryhead. Ake siyetole nene beselo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Umhlaziyi uthi ngenzeka luhlehle ukhetho. Bangenela isiteleka abamaloli eRichards Bay. Kanti lihlehlile lo weANC kanye nonogada. Umphakathi wakaSokhulu ngase-Richards Bay inyakatho nelikaMthaniya ukhala ngokushawa indiva ngabomnyango wezokuthutha esifundazweni kwaZulu-Natal kulandela imizamo yababathi ke mningi yalo mphakathi yokuzama ukuthola kuusizo lokuba ke balungisela umgwaqo uL622 ehlawini kwaSokhulu sekunesikhathi ungekho kesimene esikahle. Lo mgwaqo wona kusetshenziswa abafundi kanye nomphakathi ukuxhumanisa indawo yakaSokhulu kanye nedolobha eRichards Bay. Imeya kamasipala waseMfolozi isikhulu salomasipala nobuholi bomphakathi buhambele ehlawini kaSokhulu esizweni senkosi uMthiyane ukuyohlola isimo somgwaqo uL622. Lo mgwaqo ohlanganisa umphakathi waSokhulu nedolobha laseRichards Bay sekunesikhathi esideke lo mgwaqo ungekho esimeni njengoba kamumva nje usubhodloke wabanje nokwenza kube nzima ukuba umphakathi usebenzise njengoba behamba kuwo kumele ke bechezukele eceleni. Ngesinye isikhathi sike sathathwa ikhansela lasiqashela ekhumbi saya lapha kwaDuty sicabanga ukuthi phela isimo sizoba ngcono
umeya lo khona uNgcolosi uyafika lapha ezosilekelela abone naye enze report adlulisele phambili kodwa akabukho umngcono sifana nje nabantu abalahliwe kulohulumeni okhona akasenze lutho abantu bayahlupheka simo nje sibucayi kakhulu impela ngisho nenkosi yesizwe ekuyiphume izoma khona la ibuka nayo kutholakala ukuthi phela ayikho into ezoyenza nawo ayiphethe imali abantu okuyibona bona baphethe imali badlala ngathi lo mgwaqo ungeminye kemigwaqo kulendawo edinga ukuba ke ilungiswe ukuze umphakathi ukwazi kuba ufinyelele kalula emsebenzini kanjalo nabantwana bekwazi ukuya esikoleni le ndawo indawo enesihlabathi ngingabala nje khona umgwaqo L1418 nawo usesimene esifana nalesi uye ngapha eWard 3 kwaMbonambi koNhlabani nawo sesimene esifana nalesi kune bridge ethi umhlahlane lapha eselabi kweliyingozi ekuthi mangabe kune nje imvula amanzi agcwala phezulu buyangakwazi abantu kuye emsebenzini ngapha eRichards Bay so konke lokho Department of Transport unakho kubikiwe so mningi imigwaqo cishe la kwaSokhulu nakwa Mohlanisa noMbonambi imigwaqo esesimene efana nalena U8 la ukufanele wabe umnyango uyangenelela khona uBhengu uthi sebeza mekaningi ke bebhalela umnyango wezokuthutha esifundazweni ukuba ungenelele ngaphandle ke kokuphumelela lo mgwaqo lona njengoba uL622 okusho ukuthi ungowe Department of Transport ngaqinisekisa ukuthi sengibe nengxoxo eziningi nomnyango wezokuthutha ukuba beze bezongenelela ekutheni balungisele umgwaqo ngoba lo mgwaqo iwona ohamba amabhasi abantu mabe emsebenzini noma ngabe baya edolobheni njengathi njengomasipala waseMfolozi thina okwethu ama access road so this one is not an access road uL622 okusho ukuthi okwa Department of Transport sesikwenzile ukuxhumana okuningi no Department of Transport ethembisa kwesinye isikhathi akhale ngendaba yokuthi ama-grade afile izinto zokusebenza ifile diesel abekho amathaya awekho so ke lokho okwenza ukuthi ekugcineni kubeke umphakathi wakithi engozini imeya ibe seyidlulela enkundleni ezemidlalo iAmericana nokuyilapho ke ethule khona uhlelo lwentuthuko edidiyelwe Let's gaze indaba ze1KZNTV ngingusamkethiswe Nqulunga ngiseRichards Bay Abashayeli bamaloli ngaphansi kwenkampani Zoma Logistics eAlton Richards Bay inyakatho nekamthaniya bavuka umbhejazana ke babhikisha namuhla bekhala ngokungaqashwa ngokugcwele kanti okunye bakudalulile bathi amaholo aba wahambiselana nomsebenzi kanye nokunye laba bathe sebezama ikhawe iningana uxoxisana nabaphathi babo kodwa kufana nje nokuthi bathela amanzi emhlane wedada Abasebenzi abangabashayeli kwinkampani iZoma Logistics babambe umbhikisho bekhala ngokuthi le nkampani ayibanyusela amaholo abo kanti ke bathi le nkampani ayibafakile ohlwini lwezokuthathelwa kwentela uZoma akacomply njoba siqinqela nje esigangeni sizozwakalisa ulaka lethu sikhuluma njoba sila nje uZoma useqasha abanye abantu eceleni baqhubeka nomsebenzi lapha ngaphakathi ehaba sizocela ku Transnet wala eRichards Bay ukuthi uselekelele wazi na ukuthi njengoba abantu belapha nje bangama temporary driver driver balenkampani sila ngaphandle sizozwakalisa ulaka lethu ayikho into esibanjelwa la UIF ayibanjwa Provident Fund akubanjwa lutho asithole ngisho pay slip la kulenyanga nje njoba sila njoba lenyanga edlule ephelile sihole 1500 iningi lo drive code 14 drive engahola 1500 ungayenzani leyo mali code 14 drive so njoba sila nje asixabene nomlungu asilwisani naye kodwa sizocela ubulungiswa neqiniso laba basebenzi babe sebeveza ukuthi le nkampani ayibaqashile ngokugcwele bathi bazamile ukuxoxisana nabaphathi bale nkampani kodwa kwaba inhlangazi imuka nomoya uma singakayitholi nje impendulo sobe sekhona la siqinqe khona la ukuze size sizwakale ukuthi asiphathekile kahle sibaningi mama kungakhuluma bonke abashayeli sibaningi sicindezelekile sisebenza lapha phakathi webo asibekelelekile ukuthi Transnet yena ngokwakhe uma ebanikeza umsebenzi uyabhekelela ukuthi ngabe uyaba register abasebenzi noma ba register siyasebenza lapha airport asiregisterelwa asibanjelwa tax akunalutho nje ukhulunyiwe naye kakhulu encengwa ngomsebenzi wakhe avele nje athi akhomba ama CV athi baningi abantu abafuna umsebenzi kuningi nje ukungeneliseki angazi ukuthi ngingabala ngithini njengamanje nje sithathwa thina njengabantu abalandwa lapha ya umuntu efuna ukwenza lokho afuna ukwenza ngelanga elilodwa kodwa singabashayeli
njengoba zekwabhalwa leli board nje kubhala ukuthi sikhathele kuba office job driver wakubona phi umuntu ono code 14 asebenze one day ahamba ohlala ekhaya kusale kungena abanye abantu emsebenzini ayikho leyo nto leyo angaze ngikubone ngiqala la ziningi indawo engiyisebenzile kodwa nje ngiqala la nginonyaka manje ngiqedile unyaka wesibili lo siphila lempilo kuyabalwa lapha ukuthi uqede unyaka kodwa kunezinyanga ezihamba mahala singayiholeli kuthi usemsebenzini. Abasebenzi baveze ukuthi ungaqasha kwabo ngokugcwele nonganyusela kwabo kwamaholo kuyabalimaza kakhulu. Kuze kwashaya isikhathi sokubika emoyeni abenkampani bengatholakali. Izindabeni ze1KZNTV ku channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngise-Richards Bay. Iyoga ngenye indlela ezingasetshenziswa ngumphakathi ukubhekana nengcindezi edala izinto ezahlukahlukene. Lokhu kuvele ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni inhlelo zokulungiselela iWorld Yoga Day ebaminyaka yonke mhla zingama-21 kuNhlangulana. Ukwanda kwezinkinga ezibhekene nemiphakathi yakuleli nokholela ekutheni iningi likhungathwe ingcindezi, abanye bagcina sebeqoka ukuzibulala. Sekholela ekutheni kukhuthazwe umphakathi ukuba ujwayele ukuzivocavoca ngohlobo lwe-yoga njengoba ke lokhu kusiza ukubhekana nengcindezi. Yoga it's so important because if I can make an example ngami ngaqala i-yoga because of problems and challenging as we grow. Sihlangana neyinkinga ezahlukahlukene like relationship wise, background wise, like parents wise. So i-yoga ngayithola ukuthi iyangisiza because umuntu beseka developer i-anger too much, so uthola ukuthi even in working environments I can't control my anger even in small situations. So i-yoga inkhone ukungisiza ukuthi ngikhona ukubalansisa kuma emotions by more learning nge-breath. So I attended this course breath and doing yoga, so that's what helped me. And my main focus as I kept going on ngabona ukuthi into esizayo and looking at our community from as a person osuka kwi-community yabantu abamnyama. As we grow challenges, ama-challenges ahlala khona, so we need some tool to use. So yoga ifana ne-manual iyokulungisa this gadget called a human being. Minyaka yonke mhla zingama-21 kuNhlangulana umhlaba wonke usuka ukuba usuku lwalolu hlobo lokuzivocavoca iWorld Yoga Day, kanti inhlangano Isvananda World Peace Foundation yethula ngokusemthethweni izinhlelo zokulungiselela lolu suku. Nonyaka kuzobe kuphela iminyaka 10 inhlangano yezizwe yabeka ukuba kugujwe lona-ke lolu suku. Nonyaka abezvananda bathi ke bazogxilisa imikhankaso yabo ezikoleni ukulekelela abafundi babhekane nengcindezi. We try to aim at reaching out to students in schools. Last year we've seen Enewe School in the northern KwaZulu-Natal in Zululand region where pupils had 100% pass rate. And for me that is apt because yoga makes them to gain a lot of confidence and become aware of their studies and also sharpen their minds and also relaxes them. So yoga is playing a major role in the educational field. And also yoga, chair yoga for elderly people. As you know, gokos are really suffering with their backs, with their knees, and so chair yoga plays a major role, and we are promoting that as well. So we aim to unite people, bring people together. We say no to racism. We say we all must live in oneness and harmony. Lolu hlobo lokuzivocavoca luncunywa kakhulu nasekulekeleleni izaguga eseyibanjwe izifo engamahlala khona. Actually it's plus or minus 300 members, but kulo members sinabantu about 150 ukuyibona ba participate kwi-yoga. Basiza ngoba kuneyinkinga eniningana emphakathini yabo, so
kubasiza to distress enkingeni abasuke benazo nokucalm down nokwazi ukumelana mhlawumbe nencindezi abasuke benayo ngaleso sikhathi especially ogogo because ngithi siyazi ukuthi ogogo banezifo lezi ezabantu abadala so doing yoga kuyabasiza ukuthi abanye bayibone mhlawumbe ukuthi mkade ehlushwa amadolo mase eqhubeka nokwenza yoga useyakwazi ukuthi hawu mzukulu sengiyakwazi nokuvuka ngicothoza egcekeni yabo izinto ezikanjalo iyabasiza nje kakhulu. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Ake siphinde futhi siye etolweni nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Umhlaziyi uthi ngenzeka luhlehle ukhetho. Bangenela isiteleka abamaloli eRichards Bay. Kanti lihlehlile lo weANC kanye nonogada. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.45 kuyidola laseMelika bengu-20.03 kuyi-euro yase-Europe bengu-23.40 kupondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,353.68 ounce. Uthi intengo yayo ngahluziwe bengu-$89.42 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Njengoba seyihubela sakusho ekutheni isongo isizini eDStv Premiership futhi sengintwela ke ezantsi ekutheni Mamelodi Sundowns ikhala yemuke nesixoxo seligi lindele ukuba ke qopheke omunye umlando ongakazi ube khona kulelizwe. Kumanje ke Sundowns idinga kuphela amaphuzu ali-12 kwimidlalo eli-10 ukusonga ke lesizini bengompetha bayo njengoba kumanje benamaphuzu angama-52 52. Uma ke Sundowns igcina inqobe yonke lemidlalo esele bese ke inqoba ke isixoxo seligi okwehlandla lesikhombisa kulandelana kuzobe kungokuqala nqa kuba ke iqembu kulesi sigaba sebhola lengehlulwa ngisho kodwa nje umdlalo weligi. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Iyane nabakaqamba lankomo zelahlekele zodliwa umdlebe kwasoshangane kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile